Ngicela ukunaka kwakho okugcwele manje ngqo ngoba lokho engizokwembula akutholakali ezincwadi zokuzisiza ezingajulile noma emazwini aphindaphindwayo alula asakazwa ku-inthanethi. Kukhona iqiniso elijulile, iqiniso abambalwa abanesibindi sokubhekana nalo, futhi yilokhu kanye okungaziwa, lamandla afihlekile asebenza emakhoneni athulile engqondo yakho, okukhomba ukuthi uzofeza yini izifiso zakho noma uhlale ubhajwe kumjikelelezo ophindaphindayo. Abaningi bacabanga ukuthi kwanele ukuphinda amazwi aqinisayo, anethezekile, bamoyizele esibukweni sabo, futhi bazame ukuba nombono oqhakazile ngaso sonke isikhathi. Nokho, wake wazibuza yini ukuthi kungani, naphezu kokujaha okuhle, impilo yakho ibonakala inganyakazi? Kungani ingcebo yezimali ihlale iphunyukile? Kungani kuzwakala kungumzamo ongapheli ngaphandle kokuthola imiphumela ebonakalayo? Ingabe inkinga isendleleni yakho ngempela noma isekhaleni elijule kakhulu lobuntu bakho? Ukuqonda kwami kwavela ohambweni olunzima. Ngaphambi kokuba ngibone noma yisiphi isisayini sempumelelo, ngangiwukubonakala kokuduka. Ngadlula emisebenzini eminingi, kungabikho noyedwa ongihola endaweni enenjongo. Ngasebenza ezimbonini, empompini kaphethiloli, ngagcoba imishini, ngashintsha amathayi, futhi ngabuya ekhaya nsuku zonke ngomuzwa wokuklinya wokuthi akukho okwake kwashintsha. Wake wakuzwa yini lokho? Lokho kuxubana kokudumala nokwesaba, lapho kuzwakala sengathi umhlaba uhamba phambili, kodwa wena awuhambi. Lelo zwi langaphakathi eliphakamisa ukuthi mhlawumbe awumuhle ngokwanele. Futhi kukhona okuthile okubucayi kakhulu, ukwesaba okuqhubekayo kokuntuleka kwezimali. Ukwesaba ukungabi nakwanele. Ukukhathazeka ngokungakwazi ukukhokha izikweletu zakho ekupheleni kwenyanga. Ukukhathazeka kokungabi muhle ngokwanele. Lokhu kuqeda izifiso zingakakhiwa ngisho. Futhi yilokhu kwesaba kanye abantu abazama ukufihla ngaphansi kwezingqimba zokuzethemba okungajulile. Kodwa ngifuna ukukutshela, impilo yakho ayishintshi ngokuzama ukuqeda ukwesaba ngamazwi amahle nje. Impilo yakho iguquka lapho uqonda imbangela yalokho kukhathazeka, lapho uqonda okudalayo ngempela ingqondo yakho yangaphakathi. Ngikhumbula kahle kakhulu isikhathi engenza ngaso lokhu kutholakala ngangiyingxenye yomnyango wezicishamlilo waseToronto. Indlela yami yayibonakala njengegumbi elivaliwe, kungenazo ezinye izinketho. Futhi ngiqinisile, ngangingaboni ikusasa lami. Konke okwasala kwakungukungakhululeki okuqhubekayo, sengathi ukuphila kuyaqhubeka nami ngingumuntu obukelayo nje. Kwaze kwaba khona umuntu owangibeka incwadi ezandleni zami futhi wathi iphethe okuthile okubalulekile kimi. Ngangingenalo nhlobo ulwazi lokuthi leso senzo esilula singashintsha isiqondiso sami ngokuphelele. Kodwa-ke, naka lokhu uguquko alwenzekanga ngenxa nje yokuthi ngafunda incwadi. Kwakungekhona umlingo, noma ithemba elingenalutho. Isizathu kwakukuqonda okunamandla, izinkolelo zami zazingenayo inhlanganiso nombono wami ngami uqobo. Ngangizama kanzima ukuzikholisa ukuthi ngingafinyelela impumelelo, kodwa ngokujulile, ngangiyangabaza. Ungakwenza kanjani kubonakale okuthile ukuthi wena uqobo, ngaphakathi, ukubheke njengokungenzeki? Futhi yilokhu iphuzu eliyinhloko lalesethulo, imicabango nje esakazekile ayinagunya. Okunamandla ngempela yimelelo oyakhayo ngawe? Yilokho okwakha ukudlidliza kwakho. Yilokho okunqumayo ukuthi kuzofika kuwe ini. Ithemba ngaphandle koguquko lwangaphakathi lifana nokutshala imbewu enhlabathini eyomile. Akukho okumilayo. Futhi nginethulela isitatimende engaphoqeleka ukusivuma ngenzima enkulu. Awukaze uhehe lokho okufisayo. Uhehe lokho okufanekisela. Cabanga ngalokho ngokujulile. Izikhathi ezingaki wafisa okuthile ngentshiseko, kodwa ngokujulile wazwa ukuthi awukufanele. Izikhathi ezingaki wafisa izimpumelelo ezinkulu, kodwa wazilimaza ngaphambi kokuba uqale ngisho. Izikhathi ezingaki kwamvela amathuba phambi kwakho, futhi wawashaya indiva ngoba wawubuka ukuphila ngombono wokuntuleka. Ukuze ngikubonise iqiniso lalokhu, ake ngabelane nawe ngesipiliyoni esaguqula ngokuphelele ukuqonda kwami ngale nqubo. Lokhu kwenzeka ngemva kokuba ngishiye umnyango wezicishamlilo.
Ngaqala inkampani yami yokuqala ngaphandle kwesipiliyoni, ngaphandle kwemfundo esemthethweni, ngaphandle kwalokho abantu ababezokubiza ngokuthi isisekelo. Futhi ngiqinisile, ngangingenalo nhlobo ulwazi lokuthi ngenzani. Nokho, kukhona okwenzeka lapho okungithinte ngokujulile. Ngabona lelo bhizinisi likhula ngezindlela engangingenakuzicabanga, futhi ngaleso sikhathi ngaqaqulula iqiniso engingasoze ngalikhohlwa: uguquko alwenzekanga ngoba ngangicabanga kahle, uguquko lwenzeka ngoba ekugcineni ngashintsha indlela engangizibona ngayo. Futhi lokhu, okusekelwe yidatha, kuyinto isayensi ebilokhu ikubonisa amashumi ambalwa eminyaka. Ucwaningo lwesayensi yezomnotho lukhombisa ukuthi ngaphezu kwamaphesenti angama-80 abantu banenkolelo ezingezinhle mayelana nezimali, akhiwe ebuntwaneni. Futhi lezi zinkolelo ziveza ukuziphatha okuzenzakalelayo, ukuzilimaza, ukwesaba, kanye nokuvaleka kwemizwa. Imali ayisona nje isibalo, ingokomzwelo, ingokwengqondo, ingokudlidliza. Futhi uma uzithola unganyakazi, kungenzeka kakhulu ukuthi inkinga ayilele emvelweni wakho wangaphandle, kodwa kunalokho kumbono wena uqobo owakhile empilweni yakho yonke. Ngifuna ucabange ngalokhu njengoba uqonda lesi sigaba sokuqala. Futhi gcina lokhu engqondweni: akukho okushintshayo kuze kube ushintsha okwenzeka ngaphakathi kuwe. Lapho ngiqonda ukuthi ithemba lodwa aliguquli ngaphandle koguquko olujulile kubunikazi, ngabona okuthile abaningi abenqaba ukukubona. Impumelelo yakho ayinqunywa ingqondo yakho ecacile kodwa ngesimo sakho sangaphakathi. Ungaphinda izikhathi eziyinkulungwane ukuthi uzophila kahle, kodwa uma, ngokujulile, ukholwa ukuthi awukufanele, ukuthi awukwazi, ukuthi ingcebo itholakala ngenzima, ukuthi impilo inzima, uzoqhubeka uphile lokho okukholwayo. Futhi mhlawumbe uyazibuza, kungani lesi simo sibonakala? Kungani kunzima kakhulu ukuphula lo mjikelezo? Impendulo icacile: ulwa neminyaka, ngezinye izikhathi amashumi eminyaka, okuhlelwa kwemizwa. Kusukela usemncane kakhulu, wezwa izisho ezifana nokuthi imali ayikhuli ezihlahleni, izimali zingcolile, abantu abacebile banobugovu, impilo inzima, injabulo iyadlula. Lokhu kwakha isithombe sangaphakathi, nesithombe sidala imingcele engabonakali ekhawulela amandla akho okufeza izinto. Futhi lapha kungena iphuzu abaningi abalibalekela ukubhekana nalo: ingqondo yomuntu iqhutshwa ukwesaba. Ukwesaba ukwehluleka, ukukhathazeka ngokuzama, ukwesaba ukulahlekelwa, ubuhlungu bokwenqatshwa. Izikhathi ezingaki wayeka isenzo ngoba wawuzibona ungalungile? Izikhathi ezingaki wabona umuntu ophumelelayo futhi wakubona kungelamathuba, kanti wena wacabanga ukuthi awusoze wathola ithuba elifanayo? Futhi ngikutshela, lokhu akubonisi ukuntuleka kwekhono. Lokhu kuyikhodi. Futhi ikhodi ingahlelwa kabusha. Kodwa-ke, nansi imiphumela: ithemba lodwa alishintshi lutho nhlobo. Lifaniswa nokufaka iphunga entweni edinga ukuhlanzwa. Imane ifihle, ayiguquli. Manje, ngifuna ubone ngeso lengqondo isimo esithile. Cabanga ngaleso sikhathi lapho unquma ukuqala kabusha impilo. Uzitshela, yikhona lokhu. Usuke wakuzwa lokho, akunjalo? Abantu abaningi bazwa lesi sifiso soguquko izikhathi ezintathu noma kane njalo ezinyangeni eziyi12. Kodwa uyazi yini okwenzeka ngesonto elilandelayo? Inqubo ikubuyisela emuva. Izibopho, izikweletu, ukwesaba konke kubuya. Umuzwa wokunganyakazi usasekhona kakhulu. Futhi yilapho kanye abantu bekhala khona: kodwa ngangiyethemba, ngazama kanzima, kungani kungasebenzanga? Ngoba awushintshanga okulele ngaphansi kwengqimba yemicabango yakho, imvamisa yemizwa yakho. Ukuze ngikufakazele lokhu, ngizokulethela isibonelo wonke umuntu odumile ohlale efakaza ngaso. USteve Harvey, isibonelo engisithatha njengesithakazelisa kakhulu, usho ngokungangabazi ukuthi impilo yakhe yashintsha kuphela lapho eqala ukuzibona ngendlela ehlukile. Wayengenayo imali, isakhiwo, noma ukwesekwa, kodwa wayenokuthile okungavamile: isithombe sakhe uqobo esihambisana nezifiso zakhe. Futhi lapho lokho kwenzeka, umhlaba uvula izindlela. Manje, nangu umusho okufanele ukukhumbule: isipiliyoni sakho akusona isifiso sakho, yileso osikholwayo.
futhi isayensi ikuqinisekisa lokhu. Ucwaningo mayelana nenhlalakahle nokwaneliseka luveza ukuthi labo abasebenza enkingeni yabo engokomzwelo banamathuba aphindwe kathathu okuthola izinhloso zezimali kunalabo abazama nje ukugcina imicabango eqhakazile. Ngamanye amazwi, akusona isisho esikhuthazayo esiguqula impilo yakho, kodwa imvamisa yemizwa oyikhiphayo nsuku zonke, ngisho kungabikho ofakazi. Futhi ngaphambi kokuba siqhubeke, ngicela okuthile okubalulekile. Uma uqonda amandla alokhu kuze kube manje, ngicela ukhofe like bese ubhalisela isiteshi. Lokhu kusiza kakhulu ukugcina lo msebenzi, kuvumela okuqukethwe ukuthi kufinyelele kubantu abaningi, futhi kuqinisekise ukuthi izingxoxo ezinjengalezi ziyaqhubeka. Lesi senzo esilula senza umehluko omkhulu ekukhuleni kwenkundla, futhi yebo, ukuze imiyalezo eguqulayo efana nale iqhubeke. Lapho ngiqonda ukuthi impilo yami yayingashintshi ngoba ngangimane ngizama ukucabanga ngokuhlukile, futhi ngingabi ngohlukile, ngabona isimiso esibalulekile sokubonakaliswa cishe akekho umuntu osenzayo. Awutholi lokho okufunayo, uthola lokho okwazi ukukugcina ngokomzwelo. Cabanga ngalokhu okwesikhashana. Izikhathi ezingaki ufise imali eningi, ithuba elingcono, ubudlelwano obakha kakhudlwana kodwa, ngasikhathi sinye, waba nomcabango engqondweni yakho owawuhuhuzela, lokhu akulona olwami, anginazo izimfanelo ezidingekayo. Angifanele lesi simo, ngintuleka ikhono, inhlanhla ayikaze ingivune. Lokhu kungaboni ngaso linye kwangaphakathi kuyisizathu esiyinhloko sokuthi kungani abaningi beqhubeka befuna okuthile ngaphandle kwempumelelo isikhathi eside. Akukhona ukuntuleka kokuzinikela. Akukhona ukudikibala okubi. Akukhona okuhleliwe kusengaphambili. Kungumzabalazo wangaphakathi. Kungukudlidliza okungahambisani. Futhi lapha kulele isici abaningi abakhetha ukungalwi naso. Ingokoqobo yakho yangaphandle iyisibuko esiqondile semizwa yakho. Uma ukuphila kwakho kugcwele ukungaqiniseki, ukuntuleka, ukungazinzi, nokwesaba, impilo yakho yansuku zonke izohlale ikhombisa leso simo. Futhi bheka ukuthi kuyathakazelisa kangakanani ucwaningo lwesayensi lwamanje belulokhu lubonisa okuthile okufakazela kahle lesi sitatimende. Izifundo zepsychology yokuziphatha ziveza ukuthi umuntu ojwayelekile wenza ngaphezu kwamaphesenti angama-90 ezinketho zakhe ngokuzenzakalelayo, esebenzisa amamodeli akhona kakade nemizwa egxile kakhulu. Kalula nje, ukuqonda kwakho ngokuqaphela kudlala indima encane, umzimba wakho, imizwa yakho, nemikhuba yakho iyona elawulayo. Ngakho-ke ngitshele, ungakwakha kanjani ukuphila okuvuselelwe uma usaboshwe imikhuba yesikhathi esidlule? Yingakho ngigomela ngokuthi ukucabanga okuhle nje akusizi. Kubalulekile ukuvumelanisa ingqondo, imizwa, ubuntu, nesimo sengqondo. Uma lezi zinto ezine zivuma, indalo iphendula njalo. Futhi mhlawumbe uyazibuza, kodwa ngikwenza kanjani lokhu ngempela? Kulapha kanye lapho inguquko iqala khona, futhi iqala ngento elula, ukuqaphela. Kusho ukuqaphela ukuthi usabela kanjani ngemali. Ukuqaphela indlela ozikhulumisa ngayo. Ukuqaphela umkhuba wakho wokushiya amaphrojekthi ngaphambi kwesikhathi. Ukuvuma ukwesaba kwakho ukuqhubekela phambili ngoba ukholwa ukuthi ukwehluleka akunakugwenywa. Udinga isibonelo. Cabanga emuva ezikhathini lapho wawunomqondo othembisayo, okuthile okunamandla okuguqula impilo yakho, kungaba inkambo entsha, isinyathelo esisha, ibhizinisi, noma ingxoxo ebalulekile, bese wamane wamaqhwa. Wenqaba ukubandakanyeka. Wangabaza isikhathi eside kakhulu. Futhi wahlehlisa ukuthatha isinyathelo. Lelo kamuva alikaze lifike. Lesi simo sithinta izinkulungwane zabantu nsuku zonke. Futhi akukona ubudedengu, ukwesaba okuzifihlile ngobuhlakani. Ukuze ngichaze ngokucace kakhudlwana ukuthi lokhu kuntuleka kokuvumelana kwangaphakathi kungakhubaza kanjani izindlela zomsebenzi eziphelele, ake ngikunike isibonelo esinamandla. uMike Tyson, umuntu owaziwa kabanzi emphakathini, waba nenguquko enkulu empilweni yakhe lapho ubuntu bakhe bangaphakathi babungenakukwazi ukweseka ingcebo nenhlalakahle engokomzwelo ayeyifinyelele.
Wayenodumo, ingcebo, namathuba, kodwa ukuzibona okuphukile namaphethini angokomzwelo angaxazululiwe kwaholela ekutheni konke kubhidlike. Yilokhu kanye okwenzekayo lapho umuntu ezama ukwakha impilo engavamile ngaphandle kokwakha kuqala ingqondo engavamile. Futhi nansi isisho esinamandla engifuna usigxilise ngaphakathi: ayikho inguquko yangaphandle engenzeka ngempela ngaphambi kwenguquko yangaphakathi. Manje, ake ngabelane nawe ngesikhathi esingesami kakhulu ohambweni lwami. Kwaba nesikhathi, ngemuva nje kokuba ngiqale ukuthola imali eningi ebhizinisini lami lokuqala, lapho ngazizwa ngilahlekile ngokuphelele. Ngangithola izimali ezinkulu kunalezo engangizicabanga, kodwa ngokwemizwa, ngahlala ngingumuntu ofanayo owesabayo, olahlekile, onokuzazisa okuphansi. Futhi naphezu kokuqoqa okungaphezulu kakhulu kunalokho engangikujwayele, ngathatha isimo esenziwa abantu abaningi lapho bengabaza amakhono abo, ngaqala ukuchitha. Hayi ukuchitha impahla, kodwa ukuchitha amathuba. Ngangiziphazamisa ngingazi nokwazi. Lokhu kuhlangenwe nakho kwembula iqiniso elinganyakaziseki: ayikho ingcebo engagcwalisa igebe elingaphakathi. Inguquko yakho kufanele ize kuqala. Futhi yilokhu kanye engifuna uqale ukufeza namuhla: hlaziya ukuvumelana kwakho kwangaphakathi ngaphambi kokuzama ukuguqula okwenzeka empilweni yakho. Futhi nansi inselele kuwe, kodwa kuphela uma uzwa ukuthi isikhathi esifanele lesi, ezinsukwini eziyisikhombisa ezizayo, noma nini lapho kuvela umcabango wokwesaba, wokushoda, noma wokungazethembi ngokuphathelene nezimali zakho noma amakhono akho. Yama isikhashana imizuzwana emihlanu, thatha umoya ojulile, bese uzibuza: lo mqondo uqhamuka esikhathini sami esizayo noma esikhathini sami esidlule? Lokhu kwenza okulula kuqala ukuphula amaphethini agxile kakhulu. Lapho uqonda ukuthi okwenzeka empilweni yakho kuyaguquka njengoba ukuzibona kwakho kuguquka, uzogcina uqala ukubona okuthile obekulokhu kuphambi kwakho, kodwa ingqondo yakho ejwayelekile ayikwazanga ukukubona. Awulwi nomhlaba wangaphandle, ulwa nesithombe osazakhele sona esaklanywa umlando omude wezinkolelo ezikubambezelayo. Lokhu kuchaza ukuthi kungani abantu abaningi behlala bevaleleke esiyingini sokudumala. Baphinda iziqinisekiso, baziphushe, bakhe amasu, kodwa bahlala benalowo mqondo wokuphikisana ngaphakathi, umuzwa wokuthi kukhona okungahambi kahle, wokuthi ngeke baze bafinyelele imigomo yabo. Futhi isizathu: ngoba ubuntu babo bujwayele ukuhambisana nokwesaba, ukungaqiniseki, ukushoda, nokumelana. Wake waqaphela ukuthi lapho uzama ukwenza ushintsho lwangempela empilweni yakho, konke kubonakala kuba nzima nakakhulu. Njengokungathi indalo iyakuvivinya. Kodwa akuyona indalo nguwe. Ingqondo yakho iyona ekuhudulela emuva kokujwayelekile, ngisho noma lokho kujwayelekile kukubi. Futhi kukhona isibalo esibalulekile esisekela lokhu kuqaphela. Ucwaningo lukhombisa ukuthi ngaphezu kwamaphesenti angama-80 abantu baba nokukhathazeka lapho beqala ukuya ngasecebweni. Lesi simo senzeka ngoba, kubantu abaningi kakhulu, ukukhula kwezimali, ukunwetshwa, noma ukuvelela akukusha nje yindawo engakaze ihlolwe. Futhi noma yini engakaziwa ivusa indlela yethu yokuzivikela. Ngenxa yalokho, noma iyiphi inguquko yangempela iqala lapho uthuthukisa amandla angokomzwelo okwamukela lokho ofisa ukukufeza. Ake ngikubonise manje ukuthi lokhu kusebenza kanjani empilweni yakho yansuku zonke. Ake sithi uzama ukuthuthukisa isimo sakho sezezimali. Ukubonakala kokuqala okujwayelekile, izwi elingaphakathi elimemezelayo, ngeke uphumelele. Uhlale ubhekene nobunzima ngemali. Awukaze uhleleke. Awukufanele lokhu. Futhi yilo mgodi omkhulu, uzama ukwakha okwenzeka empilweni yakho okusha usebenzisa umbono wakho wakudala. Futhi yingakho abantu abaningi beqala ibhizinisi, inkambo entsha, noma uhlelo lwezezimali bese beyeka ngaphambi kokuba baqede. Akukona ukuntuleka kwesimilo, ukuntuleka kokuvumelana kokuzibona kwakho. Ngifuna ukwabelana ngesibonelo esinamandla, kodwa esiyiqiniso ngokuphelele ngaleli phuzu. UBritney Spears, omunye wabaculi abaphumelele kakhulu esizukulwaneni sakhe, wabhekana mathupha nokwenzeka lapho umnyombo wakhe wemizwa ungakwazi ukweseka impumelelo yakhe yezezimali.
Wayenodumo lomhlaba wonke, ingcebo enkulu, nethonya elikhulu, kodwa wayenokuzibona okulimele. Futhi lapho ubuntu bakhe bangaphakathi buwa, yonke indawo yakhe yangaphandle yabhidlika nayo. Lokhu akukhawulelwe kosaziwayo nje kwenzeka kunoma ubani ozama ukwakha okukhulu ngaphandle kokwakha kuqala ubuntu bakhe. Futhi nansi iqiniso elijulile, lapho ubuntu bakho bangaphakathi bukhula, okwenzeka empilweni yakho yangaphandle akunakukhetha ngaphandle kokulandela. Ngifuna uqonde ukuthi lokhu kubonakala kanjani esimweni samanje sempilo yakho. Cabanga ngesimo esivamile kubantu abaningi namuhla, ukwesaba ukuqala okusha, ngoba ukuqhathanisa nabanye kukuphelelisa amandla. Ukwesaba ukuzitshala ngoba kuzwakala kuyingozi kakhulu. Ukwesaba ukuziveza ngoba ucabanga ukuthi abanye bazokwahlulela kabi. Ukwesaba ukuphishekela ubukhulu ngoba wesaba ukudumala. Konke lokhu kwesaba kuvela emthonjeni owodwa, isithombe ozakhele sona ngesakho isiqu. Futhi kulapha kanye lapho kuza khona ukwenza kwansuku zonke. Ufuna ukuguqula impilo yakho. Khona-ke kubaluleke kakhulu ukuqala ukushintsha ingxoxo oyenza nesiqu sakho sangaphakathi. Lokhu kubaluleke kakhulu. Akukhona nje ngethemba kumayelana nokuguqula ngokujulile indlela ozibona ngayo. Qaphela lokhu kahle, njalo lapho wenza njengesiqu sakho sangaphambilini, uqinisa okuhlangenwe nakho kwakho kwangaphambilini. Njalo lapho wenza njengesiqu sakho esiguqukile, ngisho noma ungakazizwa ulungele, ubeka isisekelo esisha. Futhi nansi umsebenzi onamandla ongawuzama, ezinsukwini ezinhlanu ezizayo, noma nini lapho kukhona okukuvusa ukwesaba, kungaba ukushaya ucingo, ukufaka iresume, ukuqala iprojekthi entsha, noma ukwenza isinqumo sezezimali, zibuze, singayibhekana kanjani isiqu sami sakusasa nalesi simo? Bese wenza njengoba lowo muntu ebenza. Lolu shintsho olulula lumele indawo eguqukayo yomzwelo. Luqala ukuqeqesha isiqu sakho sonke kumaza amasha. Futhi khumbula isisho engisiphinda njalo, awudingi ukuba ulungele ngokuphelele ukuthatha isinyathelo sokuqala. Udinga ukuthatha isinyathelo sokuqala ukuze ulungele. Njengoba singena kule ngxenye yokugcina, ngifuna uzivumele uzwe umuzwa okungenzeka ungakaze uwuzwe isikhathi eside, ukuqaphela ukuthi awuboshelwe. Ukuthi impilo yakho ayimisiwe. Ukuthi ikusasa lakho alibhalwe etsheni. Okwabhalwa etsheni, nangaphakathi, yimizwa yakho kuphela ejwayelekile. Futhi lokho, mngani wami, kungalungiswa kabusha. Manje, ngihlose ukukubonisa ukuthi konke esikukhulumile kuze kube manje kuxhuma kanjani emgomeni olula, kodwa oguqulayo, ukuvela kweqiniso ukuhlangana kwenhloso ecacile, ukuzizwa okuhleliwe, nesinyathelo esingapheli. Ngaphandle kwalokhu okuthathu, akukho okuhlala. Ngalokhu, akukho okunganqanda. Futhi mhlawumbe okwenzeka empilweni yakho kuphambene ncamashi. Mhlawumbe uhlale uzizwa uphazanyiswa izimo. Ungase ufise amathuba amaningi, kodwa uhlale wamukela okuncane. Mhlawumbe ulangazelela ukuchuma, kodwa lapho imali ifika, iyanyamalala masinyane, njengokungathi kukhona isithiyo esingabonakali esilawula impilo yakho. Ake ngikubuze umbuzo oqotho. Wake waqaphela ukuthi nje lapho uqala ukuzwa ukukhula kwezimali, kuvela isithiyo ngokushesha, sisula konke okutholile? Noma lapho uqala ukuzizwa uqiniseka ngempela, kukhona okwenzekayo okukubuyisela ngqo ekungaqiniseki? Noma lapho uhlose ukuguqula impilo yakho, ingabe ubunzima buhlale bukubuyisela emuva? Lokhu akuyona ingozi. Ukuzikhohlisa okungokomzwelo, okuhambisana nobuntu obungaguquki. Futhi ngikusho lokhu ngoba eminyakeni eminingi, ngibone le ndlela ivela kubantu abaningi kakhulu. Ucwaningo lwesayensi luyaqinisekisa lokhu kuziphatha. Izifundiswa zikhombisa ukuthi isintu sivamise ukuzinza endaweni yaso yokunethezeka ngokwengqondo, ngisho noma leyo ndawo igcwele usizi. Bakubiza ngokuthi ukulingana kwemizwa. Uhlelo lwakho lufuna ukukugcina esimweni sakho somqondo esijwayelekile, ngisho noma leso simo sikubhubhisa. Futhi yilokhu kanye isizathu sokuthi kungani abantu abaningi beyayeka ngaphambi kokubona impumelelo. Hayi ngoba kunzima kakhulu, kodwa ngoba akukajwayelekile kakhulu.
Manje, ngifuna uqonde iphuzu elibalulekile ngokufezeka kwezifiso. Umkhathi awuphenduli kulokho okufisayo. Uphendula kulokho okungumongo wamandla akho. Uma ufisa inhlalakahle, kodwa ukhipha isiwula. Uma ufisa uthando, kodwa ubukhombisa ukuswela uthando. Uma ufuna intuthuko, kodwa ukhipha ukwesaba. Awubonakalisi isifiso, ubonakalisa ukuvama kokuzwa kwakho. Ngakho-ke, ukuze ubonakalise okukhulu, kufanele uqale uguquke ube umuntu obalulekile kakhulu. Futhi akukho okubonisa kahle kangaka ngaphandle kwezibonelo ezivela empilweni yansuku zonke. Cabanga ngoJim Carrey. Uxoxa obala ngendlela azibhalela ngayo isheke lamadola ayizigidi eziyishumi kudala ngaphambi kokuba adume. Kodwa, okubalulekile yilokhu, akulona iphepha elimshintshile kwaba ukuhambisana phakathi kokuthi ukhethe ukuba ngubani nokuthi waqala kanjani ukwenza nsuku zonke. Wayesekela lelo kusasa ngengqondo ngaphambi kokuba lelo kusasa libe yinto ebonakalayo. Futhi lapho imizwa nezenzo zakhe kwehlangana, impumelelo yavela. Manje ake ngiqondise lokhu kuwe empilweni yakho, ngokulesi sikhathi ozithola ukuso njengamanje. Ngoba mhlawumbe usebenzise iminyaka ulinde ushintsho oluthile, kodwa ushintsho alukenzeki. Kungenzeka ukuthi ukhumbule kakhulu, kodwa wenze kancane. Mhlawumbe uzamile ukwakha imicabango emihle, kodwa wazithola ubambeke eqinisweni elifanayo. Futhi nalo iqiniso elingenakuphikwa, indlela yakho iyashintsha lapho uguquka. Akukho ngisho nesikhashana ngaphambili. Akukaze kwenzeke ngaphambi kwalokho. Ngicela manje ngixoxe ngesigameko esashiya uphawu olungacimeki ohambweni lwami. Kwaba nesikhathi lapho, naphezu kolwazi lwami lonke, ngisho ngifundisa abanye, ngathola iphethini elingivimbayo elizifihlile kakhulu phakathi kwami. Futhi ngakuqaphela lokhu ngendlela ebuhlungu kakhulu, ngokulahlekelwa yithuba elikhulu ngoba, phakathi kwami, ngangingaziboni ngikufanele ngokwanele. Akulona umhlaba olungile lelo thuba kimi mina ngalilungela mina. Futhi lapho ngiqaphela lokhu, ngaba nokuthula okukhulu kwangaphakathi kangangokuba kwangathi wonke umkhathi uyangingqongqoza. Kwakulapho ngazimisela ukungaphinde ngivumele ubuntu bami obudala bubuse indlela yami. Futhi yilesi sikhathi engifisa ukuba usizwe njengamanje, isikhathi sokuzimisela. Hayi ukuzimisela okubukha phezulu. Ukuzimisela okungokwemizwa. Ukuzimisela okubeka iphuzu lokungabuyi emuva. Futhi uma uzwa ukuthi lesi isikhathi esifanele, nalu uhlaka olukhulu, ezinsukwini eziyishumi ezizayo, khetha umkhuba ofanekisela uhlangothi ofisa ukuba yilo, kungaba ukuvuka ekuseni kakhulu, ukuzinikela ekufundeni nsuku zonke, ukonga inani elithile, noma ukwenza iziqinisekiso ezihambisana nobunikazi bakho obuvuselelwe, futhi ugcine lo mkhuba nsuku zonke, ungasali. Le nqubo izoba isikhathi esiguqula yonke into semvamisa yakho esanda kutholakala. Kuzoba ubufakazi engqondweni yakho bokuthi uguqukela ekubeni umuntu ohlukile. Ngoba, ngesiphetho, khumbula lokhu, umkhathi awuklomelisi labo abavele befisa. Uklomelisa labo abaguqukayo. Uyabona lapho singena kulolu hlobo lokucabanga, kukhona okuthile okuhlabusa okubonakalayo, imiqondo ethile iyasalela, intanta, kube sengathi ifisa ukuhamba nawe ezikhathini ezizayo zosuku lwakho. Futhi lokho kuhle kakhulu. Yilapho ukwambulwa kweqiniso iqala uhambo lwayo eceleni kwakho lapho iba yinto ephathekayo, eqinile, futhi eguqula izinto. Uma noma iyiphi ingxenye yalo myalezo ibhebhethekise ilangabi ngaphakathi kuwe, ngisho elincane, mhlawumbe kufanelekile ukulivumela lizwakale kabanzi. Thumela lokhu kuqoshwa kumuntu okhethekile ongazuza kulolu gqozi olufanayo. Ngezinye izikhathi yilokho kanye okuguqula isonto lomuntu. Ngibonga kakhulu ngokuhamba nami kuze kube kulesi sikhathi. Futhi ngaphandle kokungabaza, sengivele ngihlanza indlela. Ngizokulinda esethulweni esilandelayo esibukwayo nesizwakalayo.